Ngempela ngale kokudlala yini eyenza ukuthi wena uqoqoba labantu bonke nje abazwana nosisi isiphi isizathu khona i-reason behind mhlawumbe singayazi thina. Alright bhuti wami. Yazi kunezinkulumo engizwayo kubangani bakhe. Kodwa yena angimtshelanga. Kunezinkulumo engizwayo kubangani bakhe uthi yena uxoxa ngami. Othi mina nginento encane kubangani bakhe. So nami ezindoda bengifuna uziprova ukuthi nami ngifuna bazi iside la bazwe iside lami because lena bazwe yena kuqala. Ukuthi mina nginento encane nami bese ngifuna uziprova njengendoda. Sandile mfana iproof yakho Inabankashana kamenza yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle noPapa ekhanda sibingelele leli isong segama lami Kings cha ngakaluqa iBlack Life TV igama ke lo mabona kude wena singene ke siza ukuthi namhlanje size ngani la ekhaya kodwa ke ngiqale ngibingelele nayo intokazi yakhona la uMamdephani sawubona ngane ukuthi Kakashe kuhamba kahle. siyaphila njani nini Awu siyaphila baba. yimi insizwa bayazi nasekhaya Hayi futhi nami ngufakazi. Ngokukhulu ukuthobeka mbukelo weBlack Life ngicela ukuthatha ithuba ngimbikelele ngikwamukele mbukeli. Kulolu hlelo lethu esilithanda kakhulu luthi isongeso. Njengoba seshilo Kings cha waluqa unondaba ukuthi ayi sibambisene kulolu hlelo bafethu siye sinikeze abantu ithuba basibingelele bakubingelele nawe baphinde futhi bazisho ukuthi bawoba bese behlala phezulu kodaba ngokuthizana nje. Sawubona mami unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila ngicela bandla ibingelele umbukelo weBlack Life TV uzisho igama lakho nesibongo. Nginibingelele babukele emakhaya. Igama lami nguSilindile Mafuleka. Okay Sli. Hamba kahle yini kwenze njani ubekwa yini la ekhaya? Hayi inkinga yami nginenkinga ye-ex yami. So uma nginenkinga nayo inkinga yakho ukuthi ngike ngajola naye so masijola ke sahamba kulahleka inamba ke. Uma sengithola ngithola ukuthi uhamba ujola nawo wonke umuntu engi-connected naye engi-closed naye even abosisi bami even abokazini bami so ingakho iyona nto engenze ngaze ngaba la ukuthi ngicela ukuthi ningitholele yena ukuze ngikwazi ukuthi ayiyeke lento akayenzayo. Hayi nami engilalela igaxazeni kube ngathi nje azikho zamanga ngathi baya actor lapha. Osisi bakho Yes. ngiyakubona ke kwabangani bakho phela umuntu une right ukuthandana nomba. So kona kubhlungu King ukuthi uthanda nabangani bami kodwa muzizwe usumthanda umuntu mhlawumbe mina ngiyindlela ukuthi nithandane kwazi ba. Izolona. Kodwa bonke ayisho ukuthi khona nje bonke sisangithi uyaqoba nje udla silaza kodwa nabangani bakho abekho ke faithful. Wena usuzwa ngobani lokho ibona abangani bakho abakutshelayo? No ngizwe ngabantu nje bayakhuluma hayi ubani simbone hamba nobani. Ngizwe futhi ke ubani simbone hamba nobani bangibuza hayi bo bani ngempela ikona. And abaphika abantu bakhona bayavuma nje. ayisho ukuthi uliphethe ke right kwazi uqoqa bonke abangani bakho Usho ukuthi la wenza lo msebenzi ukuthi soli right bonke abantu bekuthanda. Shoot ngeke phela babungane bonke endaweni eyodwa Bese mdala bese lebethi kanjena isekhathele lento futhi King ngifuna sike sixoxe ngelinye ilanga lento ukuthi abantu besisa bapheli abantu besisa bapheli kodwa bayakhathala siyafika thina kade siyiphethe kahle uyayizwa lonto sesithi hayi ke hayi umuntu sethi mina nje angiyithandi uyithanda wenze njani wele behamba edla abangani bayintombi zakhe nama ex akhe khuluma mkhokhe hayi God Mbukelo Black Life mina no King ngicabanga ukuthi ku February asimlande lo bhuti siza ukuthi sure sizwa ngayo yini ngempela ikhona yini lento esholo sisi amantombazana nawo umkhubo ukubabhitha bese sele bese leyiqambela abafana qambela mange ex yakade usayifuna back expose ngizwe aka TV yabo le channel iyona ezongisiza ngim expose asidlali la ake simlande sizwe ngaye Bena sinamukeleke ohlaleni lelibiza ukuthi isongeso esigaba sethu la sisonga khona konke sizwe story ngokuphelela ukuthi sihamba kanjani. Ngeke sicaka lo ngakaluqa khona Mamdephani. Nondaba kuhamba kahle. Hawu ngabuza abantu nje bengihleba mina ngi-right. Hayi angakezwa lutho ke vele ke nangasekhaya indaba ayisheshe ukufika. Bese ngayibonanga ku YouTube sengaka trend. Ngafika ngisho TikTok. Bengekho nje lapha ku TikTok na YouTube thina ngasekhaya siyazi leyo nto. Hayi. Mbukelo Black Life cela ukwamukela kubingelele kulolu hlelo esuthandayo isongeso. Mevele sengibingelelile yazi yabona nje King nawe. Ngale nto ukuthanda ukuphinda.
Okay. Uyaphinda. Phindile vele Mbukeli sibingelele ivuto esephansi kwethu sawubona bhuti. Yebo sabona sisi wami kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila Sicela nami, manje sisi wami. ubingelele umbukeli weBlack Life TV. Okay, sanibona babukele bakhaya. Lo khulumayo nguSandile wakwaMajamani. Yes. Yebo. Siyabonga bhuti Majamani. wami. Yebo. Hey baba. Yeah. Uyayazi ntokazi? Yebo ngiyayazi ntokazi lena. But yazi ngisadidekile kancane. Yabo. Ukuthi mhlambe kwenzeka kanjani because ngibona namakhamera ngapha at the very same time angazi mhlambe kukanjani. But yona intokazi ndiyayazi. Yona intokazi chaza ukuthi. Oh, alright. Chaza sisi why umbizile ubhuti? Isizathu esingenze ngize ngikubize Sandile ukuthi hayi kabi ngikubize ngesizathu sokuthi bengijolile nawe uyakwazi nawe lokho-ke Yeah. sangalontonjana kahle ngendlela okuyiyona but indlela osuwenza ngayo ujola nabosisi bami ujole nabokhazini bami kahle kahle nje umuntu oclose nami ujola Okay. nawe so ngeke ngizwe uvo lakho ukuthi wena uzophala ukuthini ngelokho. Kodwa mfethu like ngisacela ubuza nje hayi kabi mfethu. Bese ngeke like sikhulume like lento lena esayidini uzuzwanibizela la mfethu. Bengasibona ngesidingo sokuthi ngize ngikubize. Why? Ngibone kungcono ukuthi ngicele omunye umuntu oseceleni kwami ukuze ngikwazi ukuthi ngikhulume naye mhlawumbe uzokhuluma iqiniso njengoba linjalo. But mfethu uyangazi nje uyakwazi approacha mfethu. And mfethu uyangazi into mawunibuza siyikhulume sobabini bese ngiyacacisela iqiniso. Kodwa mfethu uma usewuzonibuza la leyo nto leyo mfethu. Umuntu ngamazi manje Sandile sasa usengenye inhlobo so angikwazi ukuthi But- wenzani ngasiphi isikhathi wenzani noba so Lalela. that is why ngikubizile la ukuthi ngicela ukuthi Like I know bekwazi uku-approach mhlawumbe sithandane isikhathi eside and uyazi communication isoloki phakathi kwethu siyakhuluma sobabili. Kodwa why mfethu ungakwazi ke manje approach mfethu? Because mfethu ayiloqiniswa lelo lokuthi mina ndijola nabantu abasondelene nawe mfethu. Imako Sandile sawubona. Yeah mfethu wami. Ya ngifuna iqabane phambi kwami angiyithandi lento enyenzayo. Yeah, Futhi meke nalala nje ku blanket owodwa noba u2 bese ngibona nixabana ngivele ngibona athi aninalo iqiniso. Yeah. Awu senenza manje izitha. Inkinga uyandida sisi wami. Sondeza mic bhuti. Oh, ebengantshela ingani mina. Uye menqene ukukutshela angithi uchazile ukuthi ngcono kube khona omunye umuntu wavele phela uyi-ex yabo so uzoba ngathi uyakulandela futhi uzosho wena-ke ngiyakubona ile nhlobo eshoyo ukuthi useyangilandela phela usengibuza ukuthi indaba ngithandana nani. So, Yeah, because lento lena into yakudala sasithandene kudala naye. Kodwa uyangazi ukuthi ndingumuntu kanjani mina ngimuntu open bekufanele ba uniqondile nje. okay asiyekeni ngoba sakuqondanga Yeah. asiqonde thina vele uzolikhuluma iqiniso mesikuqonda indabulale nabangani bakhe nosisi bakhe uJordan nabo. Not that mhlambe ndijola nabo sisibakhe kanye nabangani bakhe siswami. But uyazi la nto ba like uma ujole nomuntu ne then nagcina nesikhathi kwaba kudala. Yeah. Then ke ngoku angeke mose ungabe attracted komunye umuntu. Mina bese ndimkhohliwe mose mina. Aw Serious bese ndimkhohliwe yena. Hayi, Yeah cha, mina Hey. yeah indaba yakhe mina bese ndikhohliwe. Sandile Yebo. kuba ke kungabe ngithi I love you. Ngiyafuna ama ex andi Hayi, ungise. Yeah, serious. Serious. Ama ex kanjena abantu Usho love him. Sho njalo yazi ngobani Yeah, sewadinga ama ex asikhohlwayo. uyandida lo sisi uyandida usisi. Inkinga uyandida mayizawuza kuma camera. Wena usukhohliwe nokuzwa. Ngikhohliwe nguye mina. Ngithanda leyo part king. Sicela ukuba nama ex akhohlwayo. Yeah. Sebungibelesela ukuthi sesajola. Uyabona into kanjalo. Kodwa ke phela Sandile mana mfethu wena Hawu. ngisho ukuthi uyaqhubeka. Mm. Why ungaqhubekile ukuthi uqhubeka komzala kosisi kwabangani bakhe? Thina abantu ba akasandithandi mina. Benalonto. Uthandani vele. Like But why? akan inbox akanifone nonfonela akandenzeli na message. Kaloku anzuchase yena mina. Oh wena ufuna nginaki. Yeah, nam ndizobona ba okay lo muntu lona use interested kum. Uma ekhombisa lokho uzobuyela. Yeah, bengeke ngithandane nabo abantu kakhulu. Like Oh, abantu ufuna abasondelene Uyalala naye. nabo. Ngempela ngaleko kudlala. Yini enza ukuthi wena qoqoba labantu bonke nje abazwana nosisi? Isiphi isizathu khona reason behind la besingayazi thina.
Alright bhuti wami. Yazi kunezinkulumo engizwayo kubangani bakhe. Kodwa yena ngimtshelanga. Kunezinkulumo engizwayo kubangani bakhe uthi yena uxoxa ngami. Othi mina nginento encane kubangani bakhe. So nami ezindoda bengifuna uziprove ukuthi nami ngifuna bazi iside la bazwe iside lami because lena bazwe yena kuqala ukuthi mina nginento encane nami bese ngifuna uziprove njengendoda. Sandile mfana iprove yakho Hayi mina ngiyamthandayo futhi. mana wena ucasulwe lento ukuthi bathi unento encane. Yebo bhuti wami because uma uyindoda iyahlukumeza lanto makuthiwa unento encane ihloka phakathi lokuthiwa awuthandi and bayayilinganisa so into egcine yangenza lokho ukuthi mangithandene nabantu abasondelene naye ukuze bezomxoxela ya ukuze bazamxoxele because unamanga onamanga bathi ayisekho njalo lonto le wena musiqambela amanga wayikhulisa cha ngiyabuza yebo bhuti wami ikanjalo no bhuti wami ukuthi benifuna bazi anifuni bazi istory sakhe set because istory sakhe ngithi masandi andikhulisanga nokuthi ebenamanga kubona so ngifuna uprove point ngifuna bazi mina sebethini ke manje ithini feedback after proving yazi andikathola icomplaint kwabo abangani bakhe ndiyahamba kahle okusho ukuthi ngibuye bexoxa cha nje befuna unyelisa igama lami sithandwa sami ukusho lokho nithatha nani ukuthi unento encane hayi angikaze ngikusho lokho and nokuthi uthandeni nami isikhathi eside ebenyamezele entoni eqaleni ayanyamezela kamantombazane na 20 years ayanyamezela then why xa sehlukene ayanyamezela why xa sehlukene ke ngoku ezochaza lento sina nje sisebenza abantu besifazane izinto abayikhulumayo yabona ukuthi ayanyamezela ngempela lento wayisho noma mhlawumbe naniqabana phela khona siyalungisa manje ngewindi nje nixabana uthi usuthi phaka iyashoka ve hayi ngabe ngiqamba manga nkosiyami hayi angikaze ngikusho okungenza ukuthi abangani bakhe okusho ukuthi unabangani abangekho right nanokuthi umasandi ifeedback vele ngekayithole yena ibona labantu asebelale naye sifanele sizwe for the fact ukuthi usabashintsha yini bona bangene behamba shintsha omunye because akakwazi ukugcina nguyo ngeyikhipha ke yabona ba ayindimanga ilo iproblem apha nguye yambo mina ngibona ngathi Sandile musukuyikhipha kanjani mana lalela kuthi ngakho na ulalela ukhwini uthi wena into yokwenza ukuthi ushintsha abantu ingoba nalo ufikeza ukuthi hayi bafana uyiqinisile njalo wami waphindayo omunye hayi bafana waqeda fanele khona oyedwa hlele okay inkinga yazi kwenzakalana mina sibe ngingekho serious kubona sokungakho serious sibe ngifuna uprove la point ekithini uyithola ngani bayakhala noma bayikhala kumina ngaphandle into bayazikhulumela nasisa ka complainanga kuwena and yena uhlele mamela uhlele isikhathi eside ethandana nami manje mangizwe ekuhambeni othi into encane ebenyamezele entoni yena eqala angithi ngakuchazela Sandile ukuthi amantombazane ayatsho phaphandle ba ayanyamazela udoti mekuthanda amantombazane because ayazazi ukuthi umzimba waba kuwona ukuthi uhamba ushintsha abafana so methola uthando uyanyamezela noma ngabe kunjalo uzwa ngoba usuhamba ukuthi kanti bekwenzakalani so mina ngithi wena yakhe feedback from labo sisi bonke usuba around ithi andifuna ukuxoxa nesiswami mna anditholi complaint mina sisibathina akwazi ukuthiwani angikaze ngizwe nje kuphela bangitshela ukuthi bajola naye bayamthanda ngokubuka kwakho hayi akukhombisa ukuthi bayamthanda ngoba nalo ufika ashaya adlula wonke umuntu ushaya uyadlula wonke umuntu ushaya uyadlula bamshaya 10 rand sana kushithi lokho like angeke nibe serious kaloko ebanganini bakhe because ndiyazi vele uzoba poison ayikho into engalunga ingabangani bakhe mana wesisa ngicela ukubuza this question wona ngokwakho mawubuka uSandile why right kuona Pedro no yazi kunento othi mangabe usukujola nomuntu it's not like ukuthi usukufuna something usuke uza ngenhliziyo yakho ukuthi uyamthanda no matter ukuthi kwenzakalani emakhula una yes so nje ukumthanda but ukunyamalala kwakhe
kwangenza ukuthi nami ngiqhubeke ukhululeke. Yes. Wasufundela So- ukuphuma wayesiza wanyamalala. so wanyamalala-ke nami ngayiqhubekela nempilo ukuqhubeka kwami nempilo mangabe sengizwa ngizosiwa hayi okhazini bami osisi bami wonke umuntu hawu kanti unjani lo mfana ngoba ngizocela-ke ukuthi atshelwe akwenziwa kanjalo uma ngabe ufuna umuntu abuyele kuwena. akwenzileyo like uyandazi mina uba ndingumuntu open nomntwana lo bekufanele uba sikhulumile kodwa le nto Hayi le sanidlala ngathi lona khulumani ningasathanda. Ufuna ukuthini kuyena? Ufuna umnika isichitha nakhe. Uyasho nje ukuthi wayenyamezela. Kanza kwethu asazi Yeah. mina engikwazi kodwa khwenu iyodwa into othandweni kunezinto esivumelana nezinto esingavumelani ngazo. Kunezinto esikhuluma nabantu esidinwe into ezithile egcina ifika kwabanye ziba affect sibenze babe nenzondo bangayithembi enough. To be honest singadlala nje. Kodwa endodeni kuyazola uma kuthiwa inento encane more especially uma kwazi abantu besifazane. Noma kwazi amadoda vele noma ngancane ngankulu ngeke improve ukubona. Kodwa make kwazi abantu besifazane kuba into engazi ukuthi into yakhona. Either usesuyishilo noma akayishongo but sengijule esitorini ukuthi uyakuveza ukuthi mawuthanda umuntu impela inhliziyo noma ethe izinto yithini. Okusho ikhona yona lento ekhulunywa ngayo. So mina ngokwami ukuthi whatever silikhuluma about ngabe umphakathini kephi nakephi ezodestroy isithunzi somuntu seqaphela. Ya sikubaye sikugade lokho bafethu singayenzi into enjalo. And now sisimethe usemove on mina ngaba ngikho la bese ngimove on. Kusho ukuthi kuyam-affecta yena lokho kwenziwa ubhuti around abantu abazwana naye. Yazi ukuthi uphuma kumuntu angalala ngisho nanoba ungahlangani naye abone ukuthi ayikho into emsanganisayo ngawe whatever yenzayo noma yenza nabangani bami angihlangene nje nayo because usuqhubene nempilo. Kodwa mhlawumbe wena uthadabukela labo sisi ngokusho kwakho angazi ngenzeka futhi khona lokho. Kusho yena. So wena bhuti awuthola impilo kwenye indawo manje lebo upruvela lo sisi impilo iyabheda leyo nto. Uzozoluza unkosikazi wakho fana nabe uyashada. Yebo leyo nto ukhulisa into ngendlela ekhuliswa ngayo. Mina ngiyanthanda bafethu siphinde sibonane ku-episode elandelayo. Sibongile ngokubuka le episode till the end. Asambeni. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonki piri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi. Uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.